Uyabona abantu obona nsuku zonke ikona lokushaya uphenduko lamadlozi abo. Abantu odlala ngabo nsuku zonke ungabi neqiniso ukubona nsuku zonke uphenduko lamadlozi abo. Ake ngenze isibonelo. Uthisha omkhulu esikoleni uphethe kodwa uhlukumeza istaff. Uyazizwa ukuthi umkhulu sesikhundleni. Uku-government uyini uyazizwa abantu baphathisa okwezilwane kumba ngilibe ngembavu okwezinja. Azokushaya amadlozi alabo bantu. Azokushaya ngathana ungathini. Uyahleba. Uqambela omunye umuntu amanga. Lo muntu unethongo Nkosi yami noNkulunkulu wakhe. Uphula umthetho othi ungafakazi ngamanga ngomakhelwane wakho. Uexpectani. Nakho ufuna ukubheke. Into yenze ngo-2018. Mangisha manje ngo-2020. Into yenze ngo-2020 yokushaya ngo-2025. Sewukhohliwe. Ukhumbule ukuthi thina ama-Afrika sabantu abanjani. Awuyena umuntu ungeyena ungabhilo ngemndenini. Usemndenini. Umndeni ingxenyani yesigodi. Isigodi singxenyani somphakathi. Ngakho ke okwenza komunye umuntu kuyabuya. Yingakho njena kunomthetho othi ungafisi impahla makhelwane wakho, ungafisi umfazi wamakhelwane wakho. Ngoba inkinga esinayo thina sigijimisa esikufuna thina the greed. Sigibele ngabanye abantu.